angeke ngize nginciphise noma ngiphethe lokho sekushiwo, kodwa nginezinto nje engiyicelayo kuwena umlalele eziwu-3 engicela ungenzele zona, ukuthi ufayithele nje uku-owna lezi zinto eziwu-3 empilweni yakho. Sizwana bafowethu, ufayithele uku-owna nje izinto eziwu-3. Ngangawu-owna umuzi omkhulu, ngangayi-owna imoto enkulu, ngangali-owna ibhizinisi elikhulu, kodwa nje ufayithele uku-owna lezi zinto eziwu-3. Number 1, ukufayithele ukuyi-owna ingqondo yakho. Uyifayithele ukuyi-owna ingqondo yakho, ngoba ingqondo ngiyifanisa negumbi, ngiyifanisa nendlu. If you are an owner of your own mind, uzofana nomnini wendlu oqashisa ngendlu. Before afaka umuntu kuleyo ndlu, uyacheka ukuthi nomuntu ngeke ayilimaze yini ngimfaka kuyona. Uyamcheka ukuthi kufanele yini ukuthi angaqasha kule ndlu, ngoba umuntu oyi-owner onganaki uthatha umuntu amfake endlini kanti uzodimage indlu. So if you are the owner of your own mind, uzoyikhetha imicabango uyifake engqondweni yakho, ngoba kunemicabango esiyifake engqondweni zethu kanti izosona imizimba yethu, izosona umphefumulo wethu. So fayithela uku-owna ingqondo yakho. Now if ingqondo iyi-room, if ungayi-own uzofana nesiqashi, and uma ungenalo-ke indlu urenta yesu ukhokha ukhokhela umnini wenu. Kuyenzeka-ke mabami sifike esikhathini lapho iy'ngqondo zethu zi-ownwa abanye abantu. Uthole ukuthi abantu ababona iy'ngqondo zethu benza imali ngokuthi bayasicabangela bona ngenxa yokuthi iy'ngqondo zethu asiyi-own. Number 2, iy'ngqondo zabo azikho, azinayo i-foundation ngoba zishintsha according to lo muntu ophethe isifo ngaleso sikhathi. Kunabantu abanabantu abangathandi ukulala nabo, hhayi ngoba befuna ukulela nabo, babenambile ngaleso sikhathi. Bathe sebesitholile isifo barealize nangafuna ukulala nalo muntu, kodwa ngenxa yokuthi isifo siyakusha ngalala nabantu abathanda ukulela nabo. So ukufayithela ukuba ne-ownership yesifo sakho, ngoba zonke iy'nqumo oy'thatha uyokwazi ukuthi umphumela wazo u-enjoye. But uma ukuthi iy'nqumo uthatha ngesisu uyohlala uregretha njalo ukuthi ube nganginayo into yokuthi ngaba kukwenzanga ukuthi. Number 3, sikhuluma nge-gender based violence. Engathi ungafayithela uku-owna i-private part yakho. Siney'ngane ey'khula zingenabo obaba ngenxa yokuthi kunabantu abacabanga nge-private part angacabanga ngengqondo. Kwathi sekuhlele isizwe kukhumbula ukuthi bengafuni ukuba nengane base wabaleka. Abanye abadlwengulayo, I mean, hhayi ngoba bebethanda ukudlwengula. That is why ukuthi uma ubona enkantolo ukuthi udlwengulile, ubone ukuthi bese basazi ukuthi ngoba ubecabanga nge-private part engayisebenzisa
Bantu besilisa kwenze njani? Sakhathazeka, salila ngenxa yenu. Kwanzima ukuphila kulo mhlaba ngenxa yenu. Ukuhlalela ovalweni ngaso sonke isikhathi. Konakelephi kumadoda asemzansi, konakelephi. Ungibambe isandla, ungifune uthando. Ngithi ngingakunika inhliziyo yami, uyithathe uyihlephule ukusiqala ukungishaya ungibeke isandla. Uqale ubone amaphutha nala angekho khona. Kwenze njani madoda asemzansi, kwenze njani? Uthe uyangithanda kodwa usungibeke isandla. Uthathe isikhali uyongihlahlela umkafe ungibulale emahlathini. Noma ngikhala ungqayingqayi ungixolisa lutho ungizwela. Uze ungiqibe abakithi bengangitholi. Ungibulalise okwenja ungishiye ehlane. Bese uyaqhubeka nempilo bengathi awenzi kanjani futhi. Kwenze njani bantu basemzansi, bantu besilisa ubulwane bobungaka kwenze njani? Isono sami ukuthi ngithi ngiyakuthanda. Isono sami ukuthi ngithi uyiphakade lami. Isono sami ukuthi ngithi uyibambo lami. Kodwa ubuye ulibale lokho ngenxa yesikhwele. Bese ngiyathatha uyongibulala. Uthando okade ungithembisana nalo selishonile. Siyashonela madoda bakithi, sicela ukuphila siphile iy'ngane zethu. Siyashonela ukuphila. Shwele bantu besilisa. Shwele. Wow, that was very. Yabo. Nabo nje ukuthi umuntu wakho wesifazane osebenzayo ungasebenzi akuncintshe imali. Uhamba ngaphansi kokuhlukumeza. Angithi yabo. Nawo masikhuluma ngo-gender based violence. Sikhuluma ngegender. Gender okubambe lapho ungacabanga ukuthi kuthiwa gender thoba besifazane. Sikhuluma ngalo lonke uhlobo lomuntu ophilayo. Yabo nje insizwa mase kwenzeke i-successful indaba usisi lapho. Lobiyodwa ngilinganisa ngayo ngoba iyodwa. Yazi bethu ladies first manje ifanele igama.
mase kwenzeka nje bese sesikhulu kufike intombane athi hayi insizwa ngiyifuna esiyocula nayo pressure ingibhekhe isiyahlukumeza uma ngabe sekuthiwa kufuneka abanye abantu abazobheka pressure esikhohlwa lapho sisi angithi yabo sikhona iGBV lapho angithi yabo siyahlukumeza anje sihamba naye sicula naye sibheka naye mase lapho siyasikhohlwa usiyafunda simvulele icala angithi yabona sisi simbizo ushiye kanje ngoba sasicula nawe bakubone ucula nathi ungaculi wedwa ngithi yabo so ke isikhulume kahle la ngaphambili yakholela ukuthi iceke inkosi ngoba ngisifuna neBhayibheli yasifaka ephaketheni asho ukuthi ale iBhayibheli isestayile olufunda bese ufaka ephaketheni ngemali right ibeke kahle indaba yokuthi akufuneki uyibeke kanjani inkosi yakho uyibekile wasufaka ephaketheni angithi ke mina ngikho maBhayibheli kodwa content ngizwisile right ithi lento akufuni nawe umuntu wesifazane ugqoke ngendlela ukuthi lizosume libuke iso lami bese lixoxela inhliziyo nami inhliziyo yami iyona yenza ukubi abona ngabe ngiyachayela manje ngoma manje ngazi ukuthi insizwa bengakhuluma ngani noma ngizobe sengiyipromote noma ngizobe sengikhuluma kabi kodwa ngoba niyazi nokuthi uyedwa ucula kamaskandi usadlisa abantu babi kwakhumba kwaMbungozi kuza wayishaya le ngoma lathi sengizosuka la ngixoxele inhliziyo lobenzayo wathi usuka ngisola ngixoxele inhliziyo ngoba inhliziyo yami yoneba kubi ngoba inhliziyo yami inhliziyo yami ngalento yenzayo angithi yabo and inhliziyo yami yona bangukuthi ngibe nomoya manje ke ngisembambele noma ngidlulele kusuke sekuyinhliziyo angithi yabo umuntu odlulayo mina ngasebenza emaphoyiseni ngasebenza 15 years dokotela ayibona lo phoyisa iyasebenza kodwa awubi nemali awusayiphotha abangikhipha ka-AIDS bathangene ngala bona manje ngiphila kahle nje ngikwazi ukuthenga nje yabona mina kahle manje sengikwazi ukuthenga amateki yabo ukuthenga amateki awugqithi yabo ngisayiphoyisa kangani nje uqhamuka kamaphoyisa nawe u-15 years wami of my service abantu ababerepiwe noma abantu abetholakala beyisulu ze-rape ngoba iyona into ekhulumeke kakhulu mawusum-interviewa umuntu oreshiwe angithi-ke eSouth Africa mawumuntu wesilisa ukwazi uku-interviewa umuntu wesifazane eSouth Africa lenthi siyikhulumeni imithetho ukuthi imithetho thina sifike vele siyakhiwe iyona lento ihamba namalungelo awukwazi uku-interviewa umuntu wesifazane oreshiwe uwumuntu wesilisa eSouth Africa not unless uyena ovolontiyayo ukuthi ucela ukuthi udaba lakhe alikhulume nawe as a male so-ke now bonke masubabuza ukuthi uqale kanjani bayathi waqala nje ngokungithinta ethi ngimuhle uma uyingane uma ngabe sizokwenza show ukuthi sichaza umlilo right ey'nganeni zethu ay'khulu emakhaya zizophuma zingaphandle emhlabeni zifike zamnobeleke zifike ziwumlilo oright on the side kwamaphoyisa ngifuna ukwenza izinto ezimbalwa ngenxa yesikhathi sa-MC i-gender based violence ngicabanga mhlawumbe general ukuhlukumezeka okuvela kwenye iside
ngokwezobulili towards isayidi yezobulili. So kuningi kuza kaningi mhlawumbe ngeke ngize ngigxile kakhulu kukhona ngenhlahla lezi nsuku sine-access to internet. I will challenge each and every one of you ukuthi uye ku-internet u-check-e ngokugugule ufunde ukuthi gender-based violence yini. But into ebalulekile kunomthethosisekelo esiphila ngaphansi kwawo eSouth Africa uyakubalula ukuthi abantu besifazane noma umuphi umuntu oyisakhamuzi eSouth Africa unelungelo okufanele kuhlonishwe ngokwamalungelo kulapha kwisigaba 2 i-Bill of Rights iyakubala konke okufanele sikugcine noma sihleze sho ukuthi ingane nezingane amalungelo ayahlonishwa umuntu as an individual amalungelo ayahlonishwa. Kodwa bese ngithi-ke futhi akugcina ukuthi ube nelungelo ilungelo alongside ilungelo there is a responsibility. Ithi uligcine ilungelo lakho uthathe i-responsibility yokuthi ungalimazi ilungelo lomunye umuntu because ilungelo liyilungelo ngokuthi uhloniphe ilungelo lomuntu. Ilungelo lakho mangabe lingahloniphi ilungelo lomunye umuntu akulona ilungelo. So ngithi mina bafethu bantu besilisa abantu besifazane zimbali abantu besifazane sasibashayela izandla abantu besifazane sibahlonipheni. Hayi ngoba ngiyicengela sengithathile bahle nje njelela but ngiyacela sibahlonipheni bantu besifazane ngoba abantu besilisa asibahlonipheni nabo because kuyiqiniso ukuthi abantu besilisa bayahlukumezeka as much as abantu besifazane behlukumezeka but ngokomphakathi siphila kuwona kuyayivele ukuthi abantu besilisa abahlukumeza abesifazane kodwa iqiniso lithi ngendlela ehlukumezeka ngayo abantu besifazane nathi siyahlukumezeka singabantu besilisa. So siyacela siyabantu eSouth Africa nathi bantu besilisa ekhulumayo manje on the side of town as umphakathi hayi njengephoyisa bayahlukumezeka nabantu besifazane kuningi financially iyasihlukumeza emotionally iyasihlukumeza sexual njengoba nathi sikwenza kaningi but kubalulekile njengesayini amaphoyisa sithi bonke ukuhlukumezeka bafethu izandla ngaphansi ungahlali ekhaya uhlukumezekile noma ungathuli ubona umuntu wesifazane umuntu wesilisa kukhona kakhulu ingane uhlukumezekayo kwamakhelwane. Namhlanje sinompimpa hotline bawufika emaphoyiseni unganeliseki ujayini engathi udaba lakho balulanga udlulisela ngaphezulu unyusa udaba lakho ngaphezulu mangabe kufika lokho ube u-anonymous ushayela impimpa hotline kapresident engena gqoke usita president ukuthi hayi bo udaba lakho ngiyaliletha emaphoyiseni amaphoyisa hayi engathi awulisukumeli ngoba endleni osuke sifuna ukubona kwenzeka sifuna ukubona kwakhona umphakathi alright sifuna ukubona iSouth Africa kusasa iba gender-based violence free ngalendlela ukuthi bonke abantu abakhona njengamanje bazophuma ngaphandle baphile sibone iSouth Africa iba free kulento ekhona njengamanje i-gender-based violence. Ubuhlungu bafethu bantu besifazane kakhulu ngicela ukubuyela ngantela ubuhlungu uyiphoyisa emsebenzini kufike umuntu wesifazane othi bengisendaweni ewukuthi ngomgqibelo ebusuku mawuthi kwenzakalaphi fine ngokusendaweni yokumnandi ngizwa kuthiwa engathi khona umuntu wesilisa olaleni nami. Ibuhlungu kakhulu leyo as much as kulingo lakho ukuthi jabula uyibheke understand jabula uyibheke ibuhlungu lento ngempela khuluma njengomuntu ebengale awuthathe statement umuntu ohlukumeziwe athi umuntu wesifazane ngizwile kuthiwa khona abantu besilisa engathi bebe-3 abalale nami understand akuyenzi sense but kuyenzeka. So ngiyachallenge abantu besifazane amalungelo awenu constitution yenu but bantu responsible bantu besilisa ngawe ukusebenzisa nemali umuntu ubusele ngemali uthonze umndeni wakho mhlawumbe thufela yourself empilweni usukusebenzisa imali njengethuluzi lokunukubeza noma ukuhlumeza abantu besifazane. Mangabe sikhona isidingo sokuthi umuntu besifazane umenzele something menzele out of the goodness of your heart musukumenzela ngoba ufuna idelay thola u-1 or 2 kezwakala ngoba kaningi abantu besilisa uyithola ehlukumeza abantu besifazane mhlawumbe sexual at most ngenxa yokuthi ube nemali abantu besifazane kanti ndiyathanda kuza nomuntu emnandi awungekho right hlala ekhaya musa uye empareni ngoba uzofike ubone phambili mangabe ukuthi ufuna ukuyoshaya into zakho nabangani bakho bekitsho ukuthi ufayethe ntambo brand ngoba ngale ngaphandle khona iy'ngwenya ozosebenzisa imali yakho ukuthi akuthole wena embhedeni wakho. So kubuhlungu but-ke ngiyathemba bafethu ukuthi masisuka la sonke njengamaciko sizohamba siyopreacher sizohamba siyogqugquzela sifundise emphakathini esisuka kuyona
ukuthi indoda iphatha kanjani, umuntu wesilisa ukuze abe indoda i-right isazi iphatha kanjani. All in all, bafethu asilibotheni amacala akhona. Uma nenisekile, kuyakufanele ukuthi amaphoyisa afishe umuntu uma efikile wesilisa for special. Zikhona iy'ngwenya nakuthini. Asifani abantu, but lokho asikugqugquzeli. Uma ufika nje ubona ukuthi udaba lakho alithatheli phezulu, ufuna umnyango, ufuna waphezulu, ufike ekugcineni, wazi ufike kuministry ubamdosi. Uma eshukuleka nakuyena nje president. Ilungelo lakho. Bafethu asibonge kakhulu, asivuthise umlilo ukuthi sihlukumezeka. Sithi no to gender-based violence. Amen. Sure, before the camera is welcome. Can you supplement it? Okay, what is that? Yeah, Pagazwa. Alright, let's wait. Tena like a story of this. Kuna sasa watu tukapenda kwa zalala. Sure. Isho kuthini le ndaba le gender based kwendle kwesilisa uma ngabe uzwa kuna incidents athinta ukubulawa kwabantu besifazane nokuhlukunyezwa kwabo lokho kwenza kwesilisa kukwenza uzizwe kanjani? Asimshayele izandla enkulu bafethu. We now are listening to the skin. Hey, abantu badala benibeka. Siswa ikamera sipho. Selupaka message ngihle ngiwenze manje. Okay, ba ungwekazi ne? Right. What did you take out of all these speeches that were delivered right there on stage? Phaka message sisi. Bakuzwe phela. Njengoba ukhuluma kwi-microphone fanele kuzwakale kahle nalapha emuva. Ukuthi abantu besifazane kumele bangahlukunyezwa kanjalo abesilisa. Sihloniphane. Siyekuhlukumeza iy'ngane ey'ncane, siyekubulalana. Wow. No, asimshayele izandla bafethu ushaya kakhulu uzwile. Uma ubani Mahade Bunga Zipu ne? Okay. Those are the people who wena njengomzali yazi ukuthi lo muntu esifazane uphile ngomzali izinto lezi ziyazi ngiyacela sinabanye sithule bafowethu. Thank you. Ilento lezi wena njengomzali izinto lezi ezisimame zenzeka kube ne-impact enkulu kakhulu kuwena okuhlukumezayo njengomzali ukuthi eish lento ngiyibukela kude kodwa nami ngeke bangathiwa yenza into yakho ingazizwa kanjani. So le nkulumo bekuqhubeka namhlanje sikhuluma ngenkulumo wena ukube nje uthathile wathi lo ihamba nakho noma ngabe kuthiwa kwenzakalani nami ngeke share le ngane zami nomphakathi wami. Ngithole ukuthi uma uhlukumezeka ungayeki ukubika uhambe uyoreporta owesifazane uhambe uyobika uhlukumezekile noma ngabe wesilisa uhambe uyobika uma ubona ukuthi abanakekile abantu besilisa abanakekile bayoreporta badlulele phambili banikiwe abantu noma ngabe lowo engabikanayo udlulele phezulu phambili Agora eu já desatei o Luma. Ilha, aí show que dá. Estamos aí para a Mawama. Instead of niggas that were in the super, they live in our match. We will summarize a young and Kulumu. This is really a Kulumile, Scribbling Kulumi, Pakuluma, and Namando, Pakaso, and goes one by one, which one was way. Okay, Tabawa goes away, Kushu Katane, Kunalan, and Babuza. I call now, Futusaya, Kuluma. Who could see?
into enikeze umdlandla ukuthi usuke ekhaya kuzoba yingxenye yomcimbi makuthiwa kukhulunywa ngendaba ye-gender-based violence ngabe yini and okwesibili yiphi-ke into eyiqhaza ozolibamba nawe kusukela manje kuya phambili ekutheni umphakathi ohleli kuwona nabantu abasebenzane nawe bakwazi ukuthi kokuzwela kule-information esenamhlanje naba-benefits. Ngiyabonga umphathi wohlelo. Igama lami Mamuzulu. Umcimbi wanamhlanje ngozwe sekunesikhathi. Kwangijabulisa-ke makukhulunywa nge-gender-based violence. Bengike ngizwe ukuthi angikwazi ukuphumelela ngenxa yokusebenza. So namhlanje ngivele ngabona ukuthi angingayi emsebenzini nge-report ngize la. Into engisuse ekhaya bekuwukulangazelela ukubona le yithi laba gospel singers engiyibona nje kwi-media kwesinye isikhathi ngibona ukuthi abantwana abancane kodwa umqondo abanawo ushula obaba abadala. Ngizothi nje kancane I am one of those women aba-experience i-gender-based violence ekhaya. I turned out to be wild, ngizosho kanjalo. Umyeni wami uyaphuza kakhulu, uyashaya mesephuzile. And i-profession yami noma ngeke ngiyichaze kodwa ngiyayazi imigudu engenwayo. Bengingena leyo mgudu ucathi ukuthi ngoba uzenza lezi edakile aphike yonke into kusale ngiyisilima kuze kwafunda ukuthi-ke ngale kathi nje enza lezi zinto kufonela amaphoyisa ngenhlanhla amaphoyisa-ke begijima ngeke sisho isiteshi sawo ake azamlalisa e-police station kwakuphela utshwalala ngaleso sikhathi wafika ekhaya futhi elwa ukuthi bengiyisaphi kwabisene namaphoyisa sekugijima ingane iyongishayela ucingo ibone ukuthi-ke manje uyangibulala. So ngibe nengqondo nje ukuthi konje le ngane ey'ncane kangaka abazali bazo abanenhlanhla kangaka eyikhuluma ngale nto ehlula abayeni bethu. Ngempela mangase kukhule le generation and lelizwi ngempela mangase zithi nje speak out and sihloniphe siwakathenge lama-events azosilekelela kakhulu. Ngibone ney'ngane ey'khulayo la ey'ncane kakhulu ngathinte ukuthi nami nomzukulu ngalo kodwa akekho la owamuzukulu. Inselelo le kuthina bomama esilungu uhlala nabantwana ngoba kufani nobaba. Uma uyabe umngani kakhulu ekhaya nobaba ke siyihluphe ngokuthatha abantwana bethu sibayise endaweni. Uyabona le-event ngishiye abafana bami abawu-2 ekhaya and I regret bashiyelile. Ngempela soma sihlukumezeka sinjalo kodwa it doesn't stop us ukuthi siyikhombe. Ushilo esikhulumi sathi asiyilezi noma sibone ukuthi akubikeli khona umuntu wakotayo khona umuntu umama othi umuntu ikhale emzini wakhe uthi yongogozi yokuthi ukuthi kwenzekeni mama ayo athi hayi bengithandaza kodwa uyamuza ukuthi indlela akhala ngayo yona yokuthandaza and ukungakhulumi ngempela iyona lento ushilo nomntanami la wathi noma ngabe kwenzekeni kwenzakalani empilweni yakho khuluma ngoba ukungakhulumi uyamsizakalisa naye perpetrator ukuthi aqhubeke nokuhlukumeza. Kodwa ngale kathi umceba uyaqala thuke and ngale kathi umceba uyabuza manje ukuthi uthembeni ngoba akakusabi phela wena kodwa umceba nje usuthembeni. So nje ngicabanga ukuthi as from now onwards wherever you are bantwana bami ngeke ningasafika futhi I will invite more children ngizozama to organize transport
yokuthi abantwana ngoba siyabheka, siyaphuza, they are bored, they do not know what to do. Izinto ezibakhipha busy yilezi zey'dakamizwa. Kithi ngizogobeka ingane, kodwa ngoba ayikho into eyibonayo ebhizi ngayo, igcine inendaphalekeni ey'dakamizweni, igcine ine-enga, igcine ihlohlolozisa imali kumzali ngenkani, seyigcina nje kanti asiyithandi iy'ngane zethu sizishuka. Ngiyabonga kakhulu. Wow. I'm very much of course, so much of it as a man who is going to Melinda, but it's as a plan, I'm going to be Porsche. So I'm full to the way Porsche, you better get it. Because Pasha is at the home, I'm not saying I'm going to especially, because it's sort of kind of the confession, yeah, experience, from the horse's mouth. Because it's a difference, experience away. Then no one does get what like you. And when I make a vision and before we say in assistance at the stage, we as men as well. See, I suffered against violence. I am also one of the people that have suffered such. Meaning, unfortunately, young Bosnian, the young final examination, and I got arrested because of Indo Bazaar. Ella fabricates a story to give believe. And unfortunately, yes, everyone, there is no way I can do something of that sort because that time I was part of Who Love Life. There was a youth center in Sakai, so I was part of motivation, peer education, life skills, debate, and I was also a JJ at that time. Debate, how can I give this? Scared, the my activities are still applied. Therefore, what I would say, the whole school was on my side. And to a point of view, as well as I'm so good at me, and I can show you that it's really making some of my themselves. I feel like I was thinking this thing is a collaboration. No, maybe it's a prank. I don't do something like that. That's how I break down. No parents so good, no parents good, no parents dance, no parents good, no parents fun. And Daria does it for sheep. And very serious. And so I ended up even not writing my matric on that sheet. But you will put a I'm going to say that I was in court. Njalo I the court of but when I said about this case, don't want to look at this I got people that so sometimes there's a instrument and that's what the yes, again. God to again, some work I will put more than so. Amen. So, woman, I make a question now you are finding yourself in a situation like that. Speak out. Speak out. Try and find a man that was assisting how to check such matters in order for you to get out of the situation. Alright, gentlemen, the people please on the stage.
siyabingelela umfundisi osivulelele iqhuba umfundisi osithelele ukuba sibele ndawo izicukuthwana zethu ezikhona kule ndawo iyise umshayo womoya wethu phana ukusala kakhulu siyami sibulise zonke iindwendwe zethu esinazo onke ama-artist akhona asemlazi ibulise naso angaphandle wonke umuntu okhoyo kule ndawo nabahlali bakwa-AA emlazi ngelikayesu kristu ongumfelelekukeni igama sibona yithi laba gospel singers ligama labaculi ababili okwanje ukuthi ngazise yoko nje kuphela kudala siyahamba sithi laba gospel singers sikuyo lemeko noma lejeni yokuthi stop gender based violence unobangela abanye ijobo edale ukuthi sichuze yokubana sikhulume nge-gender based violence siyithi laba sibone ukwehla kwempilo yamadoda ngenxa yabantu abazibiza ngokuba ngamadoda benxibe ibhuluku befana nathi kanti bazobehlisa isidima samadoda bebulala abantu besithi bayabathanda. Haleluya. Yasithukumisa loo nto. Ingakakuthumisi noma ingakuthathi wena because ayikasondeli kuwe isihambelane kude. But uma umuntu wesilisa uthi noba uhambe endleleni kodwa indignity yam isicuntsukile ngenxa yalabo ovalelwe phaya bekuthiwa ulele umuntu. Amen. Yasenza sakuthukumiseka. Most yama-artists asemlazi zii-males. So sizomela nazo zonke ii-males asemlazi esikhulunkulu yokukholwa. Silothi no, not in our name. Hallelujah. Yabiza nabo bebabulala abantu kodwa thina ama-artists asemlazi siqonde into yokubana hayi asithaphazileki thina siyayilwa le. Yile nto emba nabasikelana ngesikhathi sisefolweni ibe successful kakhulu i-event yethu isefolweni segqitha saya kwamasha. Namhlanje silana sibonga kakhulu uxhaso lwenu kakhulu because ngaphandle kwenu sikwazi ukwenza singenzi into at all. Ukwanevesi phaya kwincwadi yamaroma esihamba phezu kwayo zonke lesilenze. I think the Maroma chapter 12 xa usuka phaya kweza vesi zokuqala yapha 17 ikhona ivesi ethi phaya hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Ngana siyazwana yini? That is why sithi sifuna ukuhlala ngokuthula. Sifuna ukuthi bangaba kubona umhlabelelo womculo wasemlazi wazi ukuthi uzohlala naye ngokuthula because sibi thina nenyama. Anizukwazi ukwanda kakhulu. Yiloko but esikwazi ukwenza kahle kakhulu. Ithi yile nto leyenzayo uJehova. Siyabonga uThixo ngalabafana abasiqoqile into yokubana sizomhlangana kule ndawo. Siyabonga uThixo ngani angifuni ukwazi abantu abaninzi banqubelele imali imatha sibhekele sithi noma singaphuma into besiyizele bekuyiyo lena. Amen. Kosi
sound engineer wethu nethimba lakhe. Inkosi tathu xa sikelele awukho olula lo owenza apha. Ukwenza ukuba nakule miyoli kwemnandi bendasikuyona besixhomekeke kuwe siyamela sikelele ningadinwa sithi nangaphi. So selo sayiqala ke wawumtsale ngendlela wathi uthethe isizulu. Ngoku izinto besibandeke kanza ukuba serious. Iyangithanda le nto. So kudala sayiqala lenjeni sihamba nabo ukuthi amahlandla enyuka nama-challenges besihamba sihlangane nawo ngokuba inxenye yawo. So uNkulunkulu asisize asomenzele wena. Sibonga kwithimba le-catering ekhishini. Sibonga kakhulu sisi nodade osebenza nabo. Sibonga kakhulu ngiyaqiniseka umuntu olana uhambe e-right spiritually nasengqondweni uhambe umuntu e-right uzoba nasesiswini wonke umuntu e-right. Lizobulela ama-artist ngaphandle kwenu bakwethu ma-artist aqhamuka ngalo zonke siyabonga. Besingazi siyithi laba ukuthi nisithanda kangaka, besingazi siyithi laba ukuthi kanti sinabantu abasapotha ngolhlobo. Siyabonga to our guests, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu asigcinele nina sisi, siyabonga. Ayona into elula zokuthi ngithi abantu ngokuhlukunyezwa noma ngokuhlukumezeka. Siyabonga babami benathi from the beginning until now lokhu mina nathi siyabonga. Ngizogqibeleni uxolo kancane kwisitulo nizayeka kalonke kumshumayeli uthetha ningayeki. Amen. Ufundele umthetho. Sizobonga kwithimba lethu laba. Siyabonga bafowethu uNkulunkulu into ayibeke kini ningaziphakamisi ningawaphakameli ama-artist. Ama-artist meza kini ezocela usizo nisondele kubona. Ma-artist ithi lapho ikhona isivulile izandla zayo. Siyokujabulela futhi kuthokozele ukusondela kwenu kithi. Sibonga kakhulu anigcwalele ngingakumenshonanga nizama ngandlela zonke ukubulela. Sibongele nabakhulu Nkosicelo nabanye osisaba bonke abazalwane bebelana. Sibongele kakhulu sithi siyithi laba enkosi Makwande all the way from Gauteng Sisui. Siyabulela ntombazane, siyabulela kukhona bakho apha. Ungajongi into ukuthi uba wena uncane kanti kukhona bakho kukhulu kubalulekile. Siyabonga. Ngicela sithatheni le vesi sizokuvala kuphela sigodukeni. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, izwi lakho liphilile, izwi lakho liyaqoba, izwi lakho liyayakha. Siyabonga Moya Oyingcwele, bekucelwe wena masizongena kule ndawo wavuma ubukhona bakho sikuzwile Nkosi. Moya Oyingcwele siyabonga. Uma ngabe ungenathi Nkosi elungile ngoba siye saxabana sisale endleleni wona amandla. Sesizophuma ke Nkosi elungile silethe udumo kuwe, silethe isibongo kuwe Moya Oyingcwele. Hamba nathi Moya Oyingcwele sizobuyela emakhayeni nasendaweni esihlala kuzo nzulu yemfihlakalo. Hamba nathi uNkulunkulu usithwale ezindleleni. Sizogibela inqola amafutha Nkosi enamandla uhambe nathi iy'ndlela zonke nasemakhaya